Uyayibona le ndoda, igama layo u-Anthony Zanda LaVey, yazalwa ngo-1930, kwathi ngo-1966 yasungula inkolo ye-Satanism, kwasekuthi ngo-1997 yasishona sidlula emhlabeni. Ithi uma ichaza-ke le ndoda ukuthi yayisunguleleni le nkolo, ithi ngaso sonke isikhathi yayithi mikade isenkonzweni bese kuthi ntambama ihambe iye emaklabhini. Ithi uma ifika emaklabhini izofica la befundisi ade beshumayela lapha ey'nkonzweni emini, sebelapha ntambama emaklabhini bey'jabulisa ngokubuka amantombazane lawa ayistripha, ayidansa lawa kumaphuli. Uthi wathi uma eseyibukisisa le nto wase secabanga ukuthi le nkolo kaNkulunkulu inengcindezelo ngoba abantu abasuke bekhonza lo nkulunkulu owuJehova abakhululeki. Ngaso sonke isikhathi kusuke kufanele ukuthi bephile ngaphansi kwengcindezelo, bengakwazi ukwenza lezi zinto abasuke bey'thanda. Emini basuke beshumayela ngesono, bethi yonke lento iyisono, yonke lento yobufebe namantombazane astriphayo bekushumayela njengesono uma belapha ey'nkonzweni. Kodwa kuyothi uma sekuntambama behambe futhi bona bentshontshe, behambe beye emaklabhini beyobuka la mantombazane lawa asuke enza yonke le mikhuba le. Uthi wasebona ukuthi ngoba abantu abakhululekile bacindezelekile, okungcono yena akasungule inkolo ezokwazi ukubakhulula ukuthi bethi noma bezenza zonke lezi zinto lezi kungabi isilo icala ukuzenza, kodwa kube semthethweni nje ukuthi kule nkolo lokuvumelekile ukuthi ubuka amantombazane anqunu, ubuka amantombazane astriphayo. Wase sisungula inkolo ye-Satanism ngoba wayibona ukuthi iyona kuphela ezokwazi ukwenza ukuthi abantu bekhululeke, ngoba yena ekukhuleni kwakhe ukholelwa ekutheni akekho umuntu ongekone, kodwa okungenani awuthi noma wona kodwa wona ukhululekile, unemvume yokona, kunokuba uthi ungeke ukwazi ukungoni kodwa futhi ucindezelwe kuthiwa ungoni.